wahamba wayohlala kumaFilisti. Ngesikhathi sendlala ngale washona indoda yakhe, wadlelwa iplazi lakhe, wadlelwa amabhizinisi akhe onke ngesikhathi sendlala. Uma kuphela indlala after 7 years ubuya akasenalutho. Mayibuye ngesenalutho kanti izwe lashiwo umprofeti, ufuna ngikukhulumele enkosini yini? Ucela ntoni? Wathi lo mama ngifuna ilutho. Ngicela ukusho ukuthi isivuno sakho sifana nezibhamu ezimbili enjani? Khona isibhamu esidubula eduzane, khona isibhamu esidubula kude. Lo mama ngalesikhathi enikela kuNkulunkulu wayengazi ukuthi ukhokha isibhamu esidubula kude, ngoba after 7 years ethe akadingi lutho, ubuya akasenalutho manje. Kanti inkosi ibize uGehazi inceku ka-Elisha. Yathi inkosi ake ungixoxele ukuthi u-Elisha wenzeni. Waqala uGehazi waxoxa, u-Elisha usabafile, u-Elisha uphilisa abantu, kunomama wasakhela isitezo wasichumisa nendlu yakhe. Ithi inkosi kulo mama, ndaba ezithi lo mama wadlela umuzi, wadlela iplazi lakhe, useyisihlupheki nje. Ngoba 7 years ago ufuna ngikukhulumele nenkosi yini? Kanti izwe lisho umprofeti